Soweto eJabulani. Ngiyazama-ke siyahamba lapha siya kuye. Isso, Mosca. Mosca. Sabe sikhuluma khona lokho kodwa uzamkhuluma nami khona ngiziphele phela uzamkhuluma nazo Ngiyathi kungicasula leya nto kodwa hayi kwabuye umoya wehlaka uyabona. Sabe saqhubeka sakhuluma unobhuti babo lapho yambobela. Angesilaka nje ngoba unomhlaba imvubu nje. Nginabalandeli ngumholi yabona. Ngeke abalandeli bekuvuka bekuvuka lapho. Ngiyahlonipha kakhulu hayi cha akukho ngibambile futhi ngiyaxolisa yabona. Yebo akukho ngibambile. Angizile ngiphi futhi bamba ngenhlanhla enkulu-ke bagcina-ke ba-understand bayabona ukuthi nabo hayi lo mfana angekho kule nto esicabangayo. Ngixolisa nje kubona konke abafowethu nomndeni nobhuti wonke nje umuntu othintekayo ngixolisa kuyena. Asinankinga nomfowethu. Yebo. Kodwa wena Yebo. thatha igama Yebo. kuyamsaba emphakathini. Kuzempi baba kumfowethu. Yena umfowethu futhi akusiyo ubaba akazalwa uMzempi yedwa sibaningi. Yebo. Kahle kahle wena into yakho manje na uyenza ithinte ngendlela lakithi esikhothamelayo sicele kulona. Yebo. Wena usugibela phela. Yebo. Uyenzelani yona? Umkhulu wami mthandeni umkhulu wami uBhengamefa. Ungakazi mina ngambezi umkhulu wakho mina. Umkhulu wami. Yebo khona ngawathola amakhomplenanyana athi mina ngikhulume ngathinta umuzi wakini. Kodwa nakhona futhi mina ngikhumbule engomeni yami ngikhuluma ngiphatha ngisho isibongo nje sakaManqele ngithi kaManqele kwaba ukuthi angikhumbuli. Yabo kangangokuba kwazi kwagcina sekukhona abantu abafuna ukufeka izinto engekho la bathi mina ngikhulume ngaze ngafaka ngisho igama kamama wakho mthandeni. Into engangeke ngiyenza umama wakho ngimhloniphaka. Yabo ngeke ngaze ngakhuluma mina ey'ntweni zomculo ngifake igama kamuntu omama njengoba nami nginomama nje. Umkhulu engangimsiza la mina la kodwa futhi khona konke mhlawumbe lapho wasekuhamba khona kugaxeleka khona kube ney'nkinga khona ubude bendlela ubonakala komphako. Njengoba ungizwa ngikhomplela nje ngubaba wami ngoba ngingazi ngempela ubaba wami uhlanganaphi nezinto ezenzeka emculweni. 2 angazi ukuthi umkhulu wami uBhengamefa uhlanganaphi nezinto ezenzeka emculweni. Ube mhlawumbe manje obhuti ningilekele ngiyacela sithole mhlawumbe indawo ethi secela uma kusondela nabantu manje uyabona cela abantu sebeshutha izinto ezinjengalezi uyabona. Yebo. Asumlandela. Yebo.
kubalulekile ukuthi uma ukhuluma umlando wakho uyinsizwa noma kuvela umlando wakho uyinsizwa ungagcini kunabantu abayizitha ngampela zange unaphakade ngoba kunabantu abayizitha ey'mpilweni zethu njengoba singabantu kunabantu abayizitha zethu kodwa futhi labo bantu labo abathintekayo emlandweni wethu omuhle esinawo. Sezami ingane wabona insizwa zami lezi zombili yabona singakanani kahle kahle ukube mina nginabafana abahlaza njengomthandeni ngabe sebeke baphawula ngale nto ezomthandeni kubaba wabo ngoba ngiyazi ukuthi abayithandi lento uyabona so ngoba mina inhlonipho ngiyixisha ngenkani enganeni noma lokhu ingane ayizwa ngiyayihlohla inhlonipho enganeni ngenkani izilalele yabo ingakho ungakazi uzizwe ziphawula ezami ingane ngokudala umthandeni kodwa insizwa le kakhulukazi nje le esemva kwami insizwa engahlangana nomthandeni abehlangana khona kushube ngempela kodwa ngokuhlonipha izwi lwami awukwazi uyizwa ukuthi ngabo kunjani kodwa nje ngokwenhliziyo yami nangokudala kwami napho ngizwe abantu abangona empilweni umhlaba wonke uyazi nabalandeli bayazi kodwa namhlanje ngiphila nabo yabo njengoba ngizoyimulisa nje le ngane le obusukhuluma iphutha ngabe ikhulisile ngoba phela uma bayihlolile ingane yithi ngizele intombi mina yithi lana ngizolemulisa nje ngaphandle kokuba mhlawumbe ngokungabaza yabo nje kuzofanele ufike-ke nawe inkabe yami uzoyibonela ngifuna nje ubona umhlwehlwa ngoba umhlwehlwa wetshitshi uyakhuluma awufani nowentombi okungaseyintombi uyabo mhlawumbe nale yomama mhlawumbe bengingathi ngoba sinowethu eyinsizwa eyamadoda iyaphela kodwa leyo mama ayipheli nje namadoda mhlawumbe solenza uhlelo lokuthi ngibuka ukuthi umama mhlawumbe kulizwa kanjani usiko lugcinwa kanjani usiko lokuxolisa enganeni yabo nasemsebenzini wabo abawenzayo ngoba njengoba besebenza behlola iy'ngane nje bathemba-ke nomama nani ngabazali ithemba bona umama ey'nganeni zenu ukuthi ingane mayilapha nomama uzosho lengane mawukuthi khona sekudla amantshontsho esabo sizolenza uhlelo bhuti ufake ubhuti ngoba sibe sesixhumana manje uzobe sengitshela ubhuti ukuthi bathini omama yiluphi isiko ongalandeleleleka nemibhuti engalandeleleka bese sikwenza bese kuphela ememulweni wengane futhi kadadewethu angisho njalo udadewethu ngiyobe ngikhona noma kanjani ngiyofika noma umsebenzi sithanda ukuba mningi lesiqole esikhathi esibi umsebenzi sithanda ukuba mningi kodwa ngiyobona iplani ukuthi ngifika kanjani ngayiphi indlela futhi ngifika ngayiphi surprise eyojabulisa mhlawumbe umndeni jabulise nawe futhi jabulise nomphakathi walapha eMadimatsholo. Siyabonga Mfana kusekata nemthathanga awusokuchithi kancane nemthathanga phela nje lokubana kusekata ngifana ukubonela ingane sabonela ingane masonto ngapha ebabule ngekuyini usathi lento engenza ukuthi ngihlale phansi nomkhulu into engisengayenza nanoma ubani oba kwaba nesandla empilweni yami ukuthi ngibe umuntu ongcono uyabona namhlanje anginaso isitha sami kunaphakade mina futhi anginaso isitha isitha enginaso ngisuke nginesitha sangempela sokuthi mhlawumbe umuntu onomona lowo noma unjani kodwa nje ngokwenhliziyo yami nangokudala kwami napho ngizwe abantu abangona empilweni umhlaba wonke uyazi nabalandeli bayazi kodwa namhlanje ngiphila nabo yabo hayi inkulumo ayiphelile kodwa hayi ukholo selukhona